kepha nakhu ohlwanyela ingcosana uyakuvuna ingcosana, nohlwanyela kakhulu uyakuvuna kakhulu. Yilowo nalowo anikele njengalokho azikhethele khona enhliziyweni. Ungabi ngokudabuka nangokucindezelwa, ngokuba uNkulunkulu uyamthanda onikelayo ethokoza. Kepha uNkulunkulu unamandla okunipha umusa wonke uvame, ukuze kuthi linokwanele konke ezintweni zonke ngezikhathi zonke, nivame imisebenzi yonke emihle. Haleluya bazalwane. Lisho njalo izwi namhlanje bazalwane lithi uma unikela mawunikele uthokozile. Ngamanye amazwi okokuqala ifuna ukucacisa lento yomnikelo. Lento yomnikelo bazalwane ayisuki ekuthenini ubungoqo, futhi ayisuki ekuthenini ukuthi awunamali, ngoba uNkulunkulu uma unikela akabheki isimo okuso njengamanje, kodwa ubheka isimo azokuyisa kusona. Angakuyisa ngomnikelo wakho namhlanje onganikela ngawo. Ngalesikhathi izwi likhuluma ku-Abrahama kuGenesis, lithi ku-Abrahama, thatha indodana yakho eyodwa kumadodana akho. Kepha liyacacisa ukuthi lawo madodana makube indodana oyithandayo. U-Abrahama uyawulalela umyalelo noma uyalalela izwi uma lifika kuyena livela kwaNkulunkulu. Uyayithatha indodana yakhe ayithandayo okungu-Isaka. Lithi iBhayibheli kuvuka ekuseni uqoqa izinkuni uyayibopha zibe yinyanga, uthatha abafundi bakhe ababili kanye no-Isaka baya naye lapho uNkulunkulu amyalele khona. Esizokhumbula kahle lalithi iBhayibheli bakaye eMoriya, lapho khona azofika khona enze umnikelo masuyawumuleka kuba uNkulunkulu. Nansi indaba la eqala khona. Number 1, umnikelo lo uzokwenza u-Abrahama. uNkulunkulu uzama ukumweya ukuthi lokho amtshela khona uzokwenza yini. Uma ekwenza ukwenza ngaphansi kwaliphi ithemba, ngoba bazalwane emfisa ukusho ukuthi uNkulunkulu emnikelweni esizoyenza namhlanje uzoyihlolisisa inhliziyo yethu, uzoyihlolisisa inhliziyo yakho. Ngoba kungenzeka umnikelo ozowunikela namhlanje uNkulunkulu usuku lokuseqapha izinto zakho. Ngiyazi ukuthi kuzoba khona isimo lapho uma sesinikela kube khona into ozothi kuyeke uthathe le. Ngifisa ukusho ukuthi kubalulekile ukuthi noma sesizonikela sinikele ngokusuka othandweni. Sizokhumbula leli ilanga ngesikhathi u-Adamu no-Eva bazala. Lithi iBhayibheli bahlangana bazala uKhayina. Uma sebemzalile uKhayina baphinde bazala indodana kwakungu-Abela. Kuyona futhi leyo chapter iBhayibheli lisikhathisa ngokuthi uNkulunkulu uyayihlolisisa futhi iminikelo. Uma uKhayina beno-Abela behambisa iminikelo kuba uNkulunkulu, sizokhumbula ukuthi uKhayina wayengumelusi, u-Abela wayeyitshalo noma ngathini wayengumlimi. Kodwa uNkulunkulu uma sebehambisa kuyena abahambisi ngokufanana. Indodana endala ka-Abrahama, indodana endala ka-Eva no-Adamu, uKhayina uhambisa izinto zakhe kuba uNkulunkulu. U-Abela yena uma ehambisa uhambisa kuba uNkulunkulu ethokozile. Lokhu akubonayo ukuthi uyakuthanda and futhi uyakuthandisisa ngaphakathi. Yilapho esesithola khona uNkulunkulu sebahlukanisa phakathi kwabo. As much as behambisile iminikelo, kepha uyayihlukanisa ngoba uNkulunkulu uhlolisisa inhliziyo zabo bobabili. Uma ehlolisisa inhliziyo kaKhayina, uyithola intokozela, uyithola ungasuki ngaphakathi kuyona uba mayinikele nalokho. Kodwa uma ethola inhliziyo ka-Abela, uyithola iyilini and futhi kufanelekile ukuthi anikele nalokho ngoba usuka ngaphakathi enhliziyweni yakhe. Ngisho njalo namhlanje
sitshaka